Inhlansi yethemba kubonakala bokufika abakuleli beqala bethatha imigodlagodla yabo beqoqa nemithwadlana yabo bephindela emakubo. Kanti eNigeria sebeqalile ukucekela phansi nokuvala amabhizinisi akuleli yalizwe ngenxa yokuthi balwela ukuba seSouth Africa ngenkani badayise izidakamizwa. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Inhlansi yethemba kubonakala abokufika abakuleli beqala beqoqa imithwadlana nemigodlagodla yabo bephindela emakubo. Lokhu kwenzeka emva kokusabalala kwevideo lapho kuvela khona amashangana amabili ethi ayahamba manje alibangise kwelakubo. Lamashangane indlela athuka ngayo athi awanandaba futhi abevele engakuncengile ukuba la eSouth Africa ngoba izwe lakubo linothile futhi manini guys kanti amashangane akuwona yini kanti mina ngiconfused amashangane kanti akuwona yini la eSouth Africa namavenda ngithi awale eSouth Africa pho manini mina ngiyadideka manje lamashangane athi ayahamba abuyele eSouth Africa abuyele kwelakubo laphi eMozambique. Amashangana waseMozambique kahle kahle. Cha ukuthi ngiyangibeza bethi angazi folk South Africa bafambula Sixolise nandu udaba. South Africa akudlaka inchumo shawusungula ayinayo basati ayina inchumo shawumbira amendli sangimabhasa zezistarship shawunaru amendli still license fuck off South African quiet fuck bravo ilano afamba indlele hey you call me kwara you call me sai yeah I'm not going back to you South Africa. I'm not leaving South Africa. Yeah. We are going home. Yeah. Me and my brother sister here. eNigeria sebeqalile ukucekela phansi nokuvala amabhizinisi akuleya ndawo akulelizwe. Lokhu kuvele emva kokuba kube nenkulumo eParliament izolo lapho bevuke khona indlobane bathi we South Africa must go. Bathi bashicabanga bashisa yonke into bashisa Shoprite bathi bavala iDStv bavala neMTN awucabange nje ba destroy Shoprite abathenga kuwona. Yabo mina lento yokudestroy infrastructure ngenxa yokuthi kunento ethile ongayizwa kahle angikhathali ngisho kuthiwa yenzeke eSouth Africa noma yenza iwubudomu nje angazi okuphindwe kangaka. Awukwazi ukufike uthi wena ufuna ushintsho bese ushisa indlu ohlala kuyona. Like ushisa isitolo othenga kusona kodwa uthi ufuna ngiyazibona iphaza angisho ukuthi ayishiswe abahambi baye emakubo. Mina ngikhuluma ngabantu abashisa ama library kodwa egcineni ingane zabo kufanele uyayibona lento engizama ukuyichaza. So eNigeria kuzobaboneka ukuthi bakhulu ubala nje babade ubala ba giant ubala bashisa Shoprite lapha bavala MTN bazofona ngani ngoba phela that's the biggest network provider in Nigeria according to my knowledge angithi bashisa Shoprite abathenga kubona bashisa bona. Uyayicabanga nje leyo nto leyo ukuthi iwubuduphungu obuphindwe kabuduphunga kanjani ha Sixolise nanti udaba. We must revoke the license of MTN, revoke the license of DStv as an indication of our seriousness. Those people who have died, their life is much more than foreign investment. Labor. What are you talking? They are killing your people who say labor. Those in support that was not the motion. You can dismiss it, but that's my view. Those in support that was not the motion before. Zonke insuku sihlangana nempica abadala nansi ke namhlanje impica aba old. Asisimanga joy sealed ijo inando nedata ephakathi nansi sealed jo ayikavulwa novulo jo Masiyeni la match madoda. Hayi ndiyayifuna imatch mina ngoba kuyaduduma ndzawini. Foteni ikhupha phezu phone. Hayi mabahambe. Abantu Ake mbukeli yasizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News seziyatholakala ku YouTube. Zizinde ezimnandi futhi zihlabahlosile. Ngena kule link ekwi-bio ugijime uyosubscribe masinyane ukuze ungaphuthelwa.
Izindaba ze-SA News, we are bringing you news that are not fair and very biased.